igama lami nguBulelani Mathe ngisuka eThembisa ePhumulong. Ngavelwa inkinga ngasikenywa ugogo Sikhotheni imali engange 15,000. Ugogo Sikhotheni uskema wakhe nemali wayengithembisa amathuba umsebenzi angaphezulu kwala engangwenza ematrackeni. So ngathola ubufakazi engangibinawo ngakugcina ngaya ecourt nabo ngakhona ukuthola amaphepha nevoice engamrecorda ngayo ngibamba ngayo ukuthi kube neproof uma ngimnika le mali ngoba imali engamnika yona ngamnika 9.5 cash i5.5 ngayitransfera yona bine evidence ke yona yayo. Okay, so wamrecorda kule ya cash ngoba wafuna ukuprove ukuthi ikhona. Yebo ngamrecorda ezingiwumuntu utransfer ucash ngifuna ukuconfirm ukuthi utholile wavuma bese sengifuna ukwazi ukuthi naleya isakhona nawo usemnikele leya 9.5 naye wathi sakuye wavuma nakuyona ngoba ekuthembise umsebenzi ophezulu ethu connected. Okay, manje ikhona imali masenibuye small claims court ikhona imali wayithola kuyena? Yebo ikhona imali engayithola kuyena. Wathola malini? Ngathola 5,000 beyifanga 5,000. Kusele malini? Kushiyeka 10,000 imali esele ngakuye. Okay, yiyo le oyifunayo manje. Yiyo le ngiyifunayo. Okay. Ungakwazi ukuthi usikhombise leyo recording nene letter le yase small claims court? Yebo ngani. Okay. Uthi waya eX-Repo? Yebo ngaya eX-Repo bangithembisa bazongisiza in 2 weeks. But into ya last year since namanje abakakuthinta abazi bangithinta. Okay. I'm sure kwaze kwakathathu ngiya eX-Repo. Namanje kusathulekile. Wayekuthembisa emqoboni yomsebenzi? Wangithembise train abantu ama driver. Ukudrive ama truck. Ukutesta abantu kahle ema company because wawuzohola malini kulomsebenzi? Wayengitshene ngabo ma 60,000 imali ngithola manje upsikhundla phela usukhushulilwe esikhundleni. Mase kumele uqale lo msebenzi ke wahamba wayoqala? Mase kumele ngiqale waqala wangidoja wangabamba amafoni wangiblocka elanga bona khona ukuthi kahle uyangiskema. Base ngithatha inyathelo zokuthi ngcono ngiye emaphoyiseni. Okay. Waye emaphoyiseni nobufakazi? Emaphoyiseni nobufakazi amaphoyisa athi ngiye ecourt ngiyothola small claim court nginika iletter bese ngibuya kubona. Okay. So ake sizwe I recording le sibone ne letter le yase small claims court. All right. Okay. So iyo ke le I letter yase small claims court. Small claim court bathathe le decision ukuthi mele ma engangikhokhi mele kutholala impahla ezakhe. Ile process yokuthi manje kumele uthole imali nawe futhi uphinde uhambe ukhokhela usheriff. Ngiyayazi le process kwabaningi inkinga. Okay, ake sizwe ke I recording yenu. Yebo gogo. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sikisebenzisa sebhizi nenye client ngisebenzela ngale namhlanje ngisebenzele ngalapha. Okay, ukhuluma noBulelani gogo. Hayi Bulelani njani? Ngiyaphila gogo. Ngiyaphila. Bengisho ukuthi ngayifaka le yayisela ngithi ngaki 9.5 cash then washika i5.5. Yes, uye wangitshela umonde nethi so lo bhuti lo akafuni ukuthi ngitransfer so isisekimi ufuna ukuyithatha ngesandla cause uthi akafuni igama lakhe libe lini mase kuthiwa bayaba investigate emsebenzini. Okay. So lo gigima akakandluli nafuthi mase akandlula ngaphuza ngitshele ndeni ngimnikeze. Okay, gogo so. Amnika le mara le yesithu akakayitholi. Wamnika le 9.5 anginika. Shoda le yesithu ke manje. Okay, gogo. Angazi ukuthi ungithola kanjani? Yazi ifoni yami yomsebenzi beyisesene problem but umuntu uye wangithumela inamba yakho ngisesenayo. Okay, ke thank you gogo. Okay. Ubhuti noma mina ngicela Hey, yajula indaba. Manje ke mebuka le video ke ugogo Sikhotheni yipi into ongazithanda ukuthi umtshele yona? Umyalezo wakhe ngoba uthi uyakublutika nefoni akasayibambi. Yipi mhlawumbe message ongathanda ukuthi ifike kuyena? Message engathanda ukuthi ifike kuyena ukuthi ngicela abuyise imali yami back. Ibalance yale mali u 10,000. Yebo ibuye back.
into ebengicela nje kuwe. Okay, uqwashisa mhlambe umphakathi ngey'kemu ungathini ukona umphakathi? Kumphakathi ukuqwashisa kwami even noma umuntu ekhipha imali kodwa angadlaleli ngokuthi anike umuntu cash anika umuntu imali esandleni kuye ungabi na evidence bengazi ukuthi uqamba amanga makuthiwa umuntu umnika ucash sengayiphika yeah, so sorry about that. Uthi ke mawuqwashisa abantu ngathini ungathanda ukuthini ebantwini ukubaqwashisa ngale ndaba yey'kemu nokunika abantu imali esandleni no cash nayo yonke into le? Bengizobaqwashisa nje ukuthi umuntu unganiki umuntu cash. Uma umuntu khona azokusiza ngayo ngangcono ukuthi umfakele ebhenki ukwazi ukuthi uzaba neproof nakhona kodwa uma bese kuskemile kuyofuneka ukuthi uyilwele uye court uyoluza futhi nangaphezulu ngoba kuyofuneka ukhokhele osheriff ukuthi imali yakhe ibuye. So abantu uzobaqwashisa nje ukuthi babe careful for izcam especially kwabantu abangabazi even uma umuntu uyangamazi uyamthemana noma kuthiwa umuntu udumile kanje noma udumile ungamthembeli emalini. Imali into yonke emntwini kuwo wonke umuntu. So ngizocela uba abantu abangaba bakhona abanhlamba basafisa ukuthi bafuna ukuprova nabazolimala babe aware bafuna ukubona njengosawuli yebo babe aware izikeme ezifana namaceleb abafana noGogo Scotty. Okay, hayi ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi uzothola isupport bazozama ukuthi abanye abantu bekusize sizame nasephinde zame emaphoyiseni angazi naziphi namiphi iminyango ukuthi phela imali igcina ibuyile imali yabantwana abantwana kumele bedle ekhaya. Siyabonga. Hello you guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Selo. Please don't forget to subscribe, comment, like, and of course do make sure that you share this video. So Gogo Skuteni has been on the top trends on TikTok, you guys, for a couple of days, guys, after there has been multiple people who came out on social media to make serious and damaging allegations against Gogo Skuteni for being a scammer, you guys, for scamming them their hard-earned money, you guys. People came out on social media to expose Gogo Skuteni rather's money-loving as a money-loving scammer. Now, the most recent one is this guy that claimed that he gave Gogo Skuteni over 15,000 rands with the hope that she will, give him a job. Now, he reveals that Gogo Skuteni scammed him his 15K, which he worked very hard for, and promised him a job as a truck driver or a truck, a driver who is an instructor and who would in turn earn over 60,000 rands per month. Now, fast forward, that promise did not materialize, so he decided to take this matter to the police, who had in turn advised him to take the matter to small court claims, and he did, you guys, where Skuteni was instructed to give him back his money, but unfortunately Uchi Gogo Skuteni only gave him 5,000 rands instead of the full 15K, and she has been running, she has been, going from here to there, not avoiding rather paying him, you guys. Now, this guy took out the letter of the small court claims, you guys, where they instructed Gogo Skuteni to give this poor guy his hard-earned money, and of course the voice recording to prove that he is telling the truth, that Gogo Skuteni indeed scammed him rather. Gogo Skuteni is a scammer, guys, because there is absolutely no way that multiple people would come out, to accuse you of, scamming them their hard-earned money, including Amathosa Nawake, who has been, on a TikTok live recently trying to expose Gogo Skuteni. Now, in this recording that this guy has released, Gogo Skuteni is clearly heard in the recording confirming that indeed she did receive the money, you guys. Now, this guy is now saying that Gogo Skuteni is blue-ticking him. He says that, Skuteni, please give me my remaining balance, which is 10,000
rands. And now he urges people to never send a person money cash, at least make a transfer so that you could have evidence if that person decides to scam you, so that you maybe, whenever you decide to take like legal actions against that person, you might have some sort of evidence. Well, there you have it, you guys. What are your thoughts? Please do engage it with me in the comment section, and of course do make sure that you subscribe so that you do not have to miss out whenever I try to upload a new video. Thank you so much for actually clicking and deciding on watching this video, and may the good Lord just continue blessing you all. Bye.